Ngiyabonga, ngiyathokoza kakhulu ey'nsukwini ngithi izolo ngike ngadibana noNyazi lwezulu saxoxa kabanzi ngalo mkhosi weLembe ukuthi nabo sekuzawuphoqa manje ukuthi nabo bebe yingxenye yalo msebenzi uma siwenza eminyakeni elandelayo. Wakubusisa ukuba bazawubambisana kanye nathi. Lokho kusho lukhulu kithi ngoba kumele sibambane, sibambisane amabandla, amasonto, izinhlangano kanjalo, sibungaze iqhawe lethu, umbumbi walesi sizwe, iLembe eleqa amanye amaLembe ngokukhalipha. Mina-ke nina beSilo ngaba nenhlahla lokuthi ngizalwe ngalo lolu suku iLembe elakhothama ngalo. Ngihlezi ngisho ngithi angisho ukuthi ngithini noma ukuthi mhlawumbe uShaka uvukile kumina, cha, angisho lokho, kwaqondana. Nina beSilo ngibonga kakhulu.